Weepings may only last for a night, but joy comes in the morning. ukukhala nje ngagcina ebusuku kodwa intokozo ifika ekuseni. If you are facing certain stuff in your life, Uma ubhekene nento ethile empilweni yakho, tell that problem you only last for a night. tshela leyo nkinga ukuthi nje wena uzophela nje ukhona nje obusuku. Your sting can only last Udosi lakho lingagcina nje for 12 hours. amahora ayishumi nambili. Because joy, the morning, Ngoba ekseni is not your season. akusona isikhathi sakho. It's a season of joy. Isikhathi sentokozo. I want to be brief tonight. Ngifuna uba mfishi namhlanje. We are living in a very, very exciting moment. Siphila emsuzwini othokozisa kakhulu. There is a wind of change all over the world. Khona umoya woguquko ezweni lonke noma emhlabeni wonke. And this wind has been blowing in many continents and countries. Lo moya ubulokhu uvunguza kumazwekazi ngamazwekazi. And but now we are beginning to feel the impact of what is happening in the world today. Kodwa manje sesiyaqala ukuzwa igalelo walokho okwenzakalayo emhlabeni. It happens spiritually and physically. Kwenzeka kwelika moya nakwelenyama. Because these things are parallel. Ngoba lezi zinto ziyahambisana. You find them happening in the physical realm, Uyithola zenzeka kwelenyama. only portraying what is happening in the realm of the spirit. Uveza ukuthi noma kutshela ukuthi kwenzakalani ezweni lakomoya. And the reality is what is happening in the spiritual than the physical. Ingqikithi ukuthi kwenzakalani kwelika moya nakwelenyama. What is in the physical is just a copy of what is happening in the spiritual. Lokho kwenzeka ezweni lala emhlabeni kumfanekiso ukuthi kwenzakalani kwelika moya. I believe God is stretching us today Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyaselula namhlanje to be able to fit what is doing in the present time. ukuze sikwazi ukwenza lokho uNkulunkulu akwenza kulesi sikhathi. We cannot ignore what is happening in the world of today Asikwazi ukukushaya imdiva okwenzeka emhlabeni without comparing with what is happening in the spiritual today. singazange siqhathanise nalokho okwenzakalayo kwelika moya. In the book of Revelation, Incwadini yesambulo the Bible says there was a war in heaven. lithi iBhayibheli kwakukhona impi emazulwini. When those who are on earth were excited about the war in heaven, Laba basemhlabeni bejabulela ngalokho okwenzeka ezulwini. now the angels were talking to those who are on earth Ingelosi sasikhuluma nalabo basehlabathini. and say, hey, you who are on earth, Bethi hey nina nisehlabathini be ready for what is happening in heaven. lungelani lokho kwenzakalayo ezulwini. Don't just watch from another planet and say, I wish I could be there. Ningabuki nje nikwela umhlaba nithi ngiyafisa ngangabe The ngilapha. angel says, you see how the devil is falling from heaven. Zathi ingelosi niyambona uSathane uwiswe kanjani ezulwini. What caused the devil to fall in heaven? Lokho kudala ukuba uSathane ewe ezulwini. It is what happened on earth. Yilokho kwenzakalayo emhlabeni. The blood was not shed on earth. Igazi alichithekanga emhlabeni. The blood was not shed in heaven. Igazi alichithekanga ezulwini. It was shed on earth. Lachitheka emhlabeni. But the first impact of what happened on earth Kodwa igalela lokho kwenzeka emhlabeni. was felt by those who are in heaven Kwezwakala kulabo abasezulwini. before those who are on earth can feel the impact of what happened in their territory. Ngaphambi kwalabo abasemhlabeni bezwe igalelo elenzakala endaweni abakuyo. It was those who were in heaven Yilabo abasezulwini who were telling those who are on earth ababetshela abasemhlabeni that the impact in heaven ukuthi igalelo was ezulwini caused by what happened on earth. lidalwe yilokho kwenzeka emhlabeni. Mabongwe igama lenkosi. Praise be the name of the Lord. Ake nithi amen bona masonto. We are reading Siyafunda manje briefly, kafishane. but let me tell you, I'm excited.
ake nginitshele nje ngithokoze kakhulu for what God is doing today. ngalokho uNkulunkulu akwenzayo namhlanje. Among the things that are exciting my life Phakathi kwezinto ezithokozisa impilo yami is that we are living in a time of restoration. ukuthi siphile esikhathini sokubuyisela kwezinto ebeyilahlekile. Time of restoration. Isikhathi sokubuyisela kwezinto. All the things that has been stolen by the enemy, Zonke izinto ebezitshontshwe yisitha they are coming one by one. zibuya nganye ngazinye ngazinye. As we are coming to the a conclusion of the ages. Lapho sesifika esiphethweni seminyaka. What happened from Genesis, Okwenzeka kuGenesis. all the good things Zonke izinto ezinhle were just the drops kwakunjengama-tones that will culminate in the great rain that will water the whole world. lawa azoconsela endvuleni enkulu ezohlasela noma izwakala emhlabeni wonke. And it is amazing that KwaZulu-Natal is part of those land that are affected by the move of God. Kuyamangalisa ukuthi KwaZulu Natal ingenye indawo le ezozwela le mvuselelo enkulu ezayo. People who are living in KwaZulu-Natal Abantu abahlala KwaZulu Natal might not know that revival is here. hey Nkosi yami abezwa. Ngenzeka abangazi abantu bakwaZulu Natal ukuthi le mvuselelo enkulu yomhlaba izoqala la. Ikhona la. Ilana le mvuselelo it's here. Uphi amen wenu bazalwane? But it will never come the way you have measured. Ayizufike ngalendlela enilinganise ngayo. That's why some are going to throw it away. Yingakho abanye benu bazoyilahla. We are reading from the book of Zechariah. Sifunde encwadini kaZakhariya. Just few words then sharing with you tonight, and I want to allow the Holy Spirit to take over. Amazwi nje ambalwa nje engizowahlephela nawo bese ngidedela umoya ingcwele athathe indawo yakhe. Malibonge igama lenkosi. Praise be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga Jesu. The book of Zechariah, chapter 2. I'm sorry, chapter 2. Ncwadi kaZakhariya isahluko sesibili. Verse number 1, it reads as follows. Ivesi lokuqala lifundeka nje. I lift up my eyes again. Ngaphakamiso amehlo ami. I lift up my eyes again. Ngaphakamiso amehlo ami futhi. I like it from my English translation. I lift up my eyes again. Ngithanda ngehumusho lesingiso lami ngoba liyayigciza ethi ngaphinda ngaphakamisa amehlo ami ngaphinda ngaphakamisa. Because a prophet was used by God. And every time God was demanding his eyes to look beyond where people can see. Ngoba umprofeti wayesenziwa uNkulunkulu. Ensonke isikhathi uNkulunkulu ekhuluma wayefuthi asebenzisa amehlo akhe ukuze abone ngale. You would never be a prophet before you go through eye test. Ngeke ube umprofeti ungadlula ngesivivinyweni samehlo. That's why God said to Jeremiah, what do you see? Yingakho uNkulunkulu ethi Jeremiah ubonani? Because you've got to see a little bit above the ordinary people. Ngoba kufanele ubone okuthe thuthu okudlula nje abantu phaka. That's why the prophet of God says, I lift my eyes again. Yingakho umprofeti kaJehova ethi ngaphinde ngaphakamisa amehlo ami. I did it in 1974. Ngakwenza ngonyaka 1970. But it was not enough. Kodwa kwanganela. I did it in 1980. Ngaphinde ngakwenza ngonyaka But 1980. it was not enough. Kodwa I kwanganela. did it in 1990. Ngakwenza ngo1990. But the prophet said, Kodwa umprofeti and I uthi lift up my eyes again ngaphinde ngaphakamisa amehlo ami. to see Ukubona what I didn't see in the past. engakubonanga ngesikhathi edlule. Because it was for that generation Ngoba
kwakungaleso sizukulwane. Hey man. Hayi. Oh Lord. Oh Lord, I I cry. look to your neighbor and say, do it again. Bheka umakhelwane ukuthi phinde ukwenze futhi. Lift up your eyes again. Phakamisa amehlo akho futhi. Abezwe labo nomasonto balele. Anginizwe namhlanje. Yeah. Muntoko selebish. Oh Lord, oh Lord, I dare not to Pinda foot. Pinda foot. Montolobobo. Yindakabosh. Kona ba connectayo ke manje in the spirit. Abenyama bayizwa lento esizwayo kodwa khona bakamoya bayizwa lento. Yeah. Kashata kapash. Hey, Hey, ngizwenza njani? what shall I do now? Hey, hey. Help us, Lord. Help us, Lord. Size Nkosi. Help size us, Nkosi. Lord. Size Nkosi. Oh, hallelujah. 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 Ish.
Let me read this verse, this chapter. Angiphinde ngifunde lesahluko. Holy Spirit of God. Moya ngcwele kaBaba. Retakamoshika. Pantapo. I hope Nyathemba that Mfundisi NJ uthi Mruti Ralegulela. TA. you won't mind Ngeke ube nankinga if I just prophesy and sit down. uma ngivese ngiprofete bese ngihlala phansi. Cha, ngeke ngibe nankinga. Do Because as the Spirit of the Lord We, leads. we have teachers of the word here Ngoba sinabafundisi bezwi who are doing a perfect work. abenza umsebenzi ophelele. My work is just to prophesy. Owami umsebenzi ukuprofeta. Teachers of the word will come and share with you the historical background of all the verses and how they came into being. Uthi laba abafundisa izwi bazoza bazontshela ngomlando wezwi ukuthi kwenzeka kanjani ngezinto ezenzekelile la ezwini. Mina, I just want to read for you, prophesy and go. Kodwa I've come Lift. ukuthi ngizoprofeta. I lift up my eyes again. Saying ngaphinde ngaphakamisa amehlo ami. Lezinto, These things things in our lives, izinto empilweni yethu they are controlled by what we see. zilawulwa yilokho esikubonayo. When our eyes are up, Uma amehlo ethu ephezulu lapha the anointing will go up. nogcobo liyanyuka intambisi. To an aeroplane, for an aeroplane, Ukuzindiza they talk about altitude. bakhuluma ngento ekuthiwa yi-altitude. When the nose of an aeroplane Uma ikhala noma impumulo yendiza looking down, ijonge phansi ibheke phansi, the body of the aeroplane is going down. nomzimba wendiza nokushona phansi. When the nose of an aeroplane Uma ikhala lendiza look up, libheka phezulu, the wings of the aeroplane will take off. nempiko zendiza zizosuka. As long as your nose Inqobo nje ikhala noma impumulo yakho is looking up, ibheke phezulu, libheke phezulu, every situation will say yes for your taking off. sonke isimo sizovuma ukusuka kwakho. Finances will never keep you down. Izimala soze sagcina phansi. Situations will never keep you down. Izimo noma imeko azisoze sagcina phansi. Somebody said, Omunye umuntu wathi your attitude determines your altitude. umqondo wakho noma indlela ocabanga ngayo isho la uzophelela khona. I lift up mine eyes. Ngaphinda ngaphakamisa amehlo ami. That was the beginning of restoration. Kwakuqala kokubuyisela kwezinto. The rebuilding of Jerusalem, Ukwakhiwa kabusha kweJerusalem, the temple, iTempeli, the glory inkazimulo back to its position.
ibuyele endaweni yayo. But it came Yafika when somebody lapho umuntu othile said, ethi I lift up my eyes again. ngiyaphinda ngaphakamisa amehlo ami Where I used to look before the trouble came. lapho ngangijwayele ukubheka khona ingakaqali inkinga noma ingxaki. Let me read this verses in. Ake ngifunde lama verse. And I look and behold a man with a measuring line in his hand. Ngabona bheka nangumuntu enentambo yokulinganisa esandleni sakhe. That's the problem that the prophet saw, Yona nkinga umprofeti ayibona. which was a stumbling block for the move of God. Eyayisithiyo sokusebenza noma sokunyakaza noma kwentshukumo kaNkuluNkulu. The hindrance to the move of the Almighty God. Isithiyo sokusebenza noma sokusebenza kukaNkuluNkulu umnini mandla onke. It was what was in the hand of that man he saw. Yilokho okwakusesandleni salomuntu umprofeti akubona. And the prophet said to that man, Umprofeti wathi kulowo muntu in verse number 4, evesini lesine and he said unto him, yathi kuyo Run, gijima speak to this young man, say, ukhulume kulensizwa ukuthi Jerusalem shall be inhabited as a town without wall. iJerusalem I'm sorry, let's verse number 2. He said, where goest thou? Verse Verse number 2. ivesi lesibili wathi uya ngaphi And he said, to measure Jerusalem. wathi kimi ngiya ukulinganisa iJerusalem To see what it is breadth thereof and what is the length thereof. ngibona ukuthi bungakanani ububanzi balo bungakanani nobude balo. And the angel that talked with me went forth, and another angel came to me and said, Run, speak to this young man and say, Jerusalem shall be inhabited as a towns without wall. Nenye ingelosi yaphuma kungihlakabeza yathi kuyogijima ukhulume kulensizwa ukuthi iJerusalem liyakwakhiwa njengemizi engenazingange ngenxa yobuningi babantu. I want you to look to somebody sitting next to you and say, Ngifuna ubheke umuntu ohlise eduze kwakho uthi kuye no more measurements. ungaphinde kusaba khona ukulinganisa. Ngabusaba khona ukulinganiswa. Say to your neighbor, no more measurements. Tshela umakhelwane wakho ungaphinde kusaba khona ukulinganisa. This was the rebuilding of the second temple. Lokho kwakuyisikhathi sesibili kwakhiwa kabusha iTemple. And the people whom God was talking to, Abantu uNkulunkulu ayekhuluma nabo they knew the first temple. babelazi iTemple lokuqala. They knew the measurements of the first temple. Babezazi ilinganiso zeTemple lokuqala. Now, problems started when Zerubbabel was starting to build a new temple. Inkinga zaqala ngesikhathi uZerubabel eseqala esephinde lakha kabusha iTemple. The people of that day, they came with their measurements in their hands. Abantu baleso sikhathi bafika nezilinganiso The ezandleni measuring zabo. tapes in their hands. Bephethe ilinganiso ezandleni The zabo. measuring lines in their Bephethe hands. intambo zokulinganisa ezandleni zabo. When the other prophets of God were busy prophesying restoration, Lapho abanye abaprofeti baNkulunkulu beprofeta ngokubuyisela kwezinto. the others were coming with measurements, Abanye babefika nelinganiso. trying to measure where this thing will end. Bezama ukulinganisa lento izophelela. The length and the breadth of this thing. Ubude nobubazi balento. And God was looking from heaven
uNkulunkulu wayebhekile ejongile When esemazweni people were coming with measuring sticks, abantu beza neintambo zokulinganisa measuring lines, beza neintambo zokulinganisa measuring tapes, beza nezinto zokulinganisa trying to measure what the Lord was doing. bezama ukulinganisa lokhu uNkulunkulu ayekwenza But the Bible says kodwa iBhayibheli lithi God saw the prophet Zechariah, kodwa uNkulunkulu wakhombisa umprofeti uZakhariya anointed him with the anointing wamgcoba ngogcobo to go and speak the prophetic message ukuba yokhuluma umyalezo wesiprofeti which will help his generation eyayizosiza isizukulwane sakhe not to repeat the mistakes of yesterday. ukuba bangaphindi amaphutha izolo And the man who was sent by God, indoda ayithunywe he uNkulunkulu had to lift up his eyes. kwakumele ukuba phakamise amehlo akhe Because if you have no touch with God, ngoba uma ungakathinti if uNkulunkulu you do not have touch with the anointing, uma ungakathintani you nogcobo will only look and see where others are seeing. uzobheka uphelele labo abayimephelela khona But the ngokubona Lord said to Zechariah, kodwa inkosi yathi you kuZakhariya lift up your eyes. phakamisa amehlo When akho your eyes is lifted up, amehlo akhe ephakanyisiwe you will see beyond what other people are seeing. uzobona ngale kwabanye abantu laba You will bephelela see khona beyond ordinary people. uzobona la abantu nje And bephelela when khona you see beyond people, kodwa mawubona ngale kwabantu then you are a prophet. manje-ke When usumprofeti you see beyond others, uma ubona ngale kwabanye then abantu you are an apostle. usumpostoli When you see above what others see, usubona ngaphezu kwabanye then you abantu are a visionary. usungumuntu You see onombono above the level of ordinary. ubona ngaphezu kwezinga labantu nje kamosh santa kamosh Malbongo igama lenkosi. praise be the name of the Lord And I lifted my eyes again. phinda ngawaphakamisa amehlo ami I want to ask you today, ngifuna ukukubuza if you want to know what God is doing today, uma ufuna ukwazi okwenziwa lift uNkulunkulu up your eyes again. phakamisa amehlo akho I futhi say, do it again. phinda futhi Do wena it again. phinda If you wenze want to know what's happening in South Africa, ufuna ukwazi kwenzekala eMzantsi Afrika it's not only when you look at the television, akhona nje ukubona kumabonakude it's not only when you look at the newspaper. akhona nje ukubona emaphephandabeni The newspapers amaphephandaba are just ordinary papers. amaphephandaba But nje if you want to know kodwa uma ufuna ukwazi inside the situation phakathi esimeni what the future is holding for us, ukuthi isasa lift lisiphathele up your eyes. phakamisa amehlo akho Lift up your eyes. phakamisa amehlo I akho want to say to you, church, ngifuna ukuthi kini it is bandla high time isikhathi esifanele that we begin to see la siqalisa khona ukubona young politicians ngaphezu kwebusopolitiki anangawusho nje amen nibophekile benomasonto jonana lift up your eyes. phakamisa amehlo akho You will see beyond scientists. uzobona ngaphezu kososayensi When you look up, mawubheka phezulu you will see the root of the cause. uzobona impande yalento eyenzakalayo The root of the cause impande yalesenzo might esenzakalayo not be scientifically detected, ngenzeka ukuthi ingabonwa ngososayensi might not be medically diagnosed. ngenzeka ukuthi ingaqhumani nezimo It zokulapha will need your eyes to be lifted up. izodinga ukuthi uphakamise amehlo akho If I will lift up our uma eyes, siphakamisa amehlweni then we can be a solution sesingaba isisombululo to this dying world. kulo mhlaba ofayo ake nithi amen bonomasonto nilele jonana hey The church of God ibandla likaNkuluNkulu is the salt. lusawoti liyityuwa Do you know what is a salt? uyazi yini usawoti ityuwa Salt, usawoti ityuwa salt usawoti ityuwa is popular uqhelekile ujwayelekile but not visible. kodwa ubonakala abezwa manje unomasonto imiss call Baba we,
ntate when you have a salt on your table, uma unosawoti noma ityuwa etafuleni lakho salt does not need to talk. awudingi usawoti ukuthetha noma ukukhuluma abezwa miss call But nobody can deny kodwa akekho noyedwa umuntu ongaphika when we touch food, lapho sithinta ukudla where there the presence of salt is there. lapho kukhona ubukhona bukasawoti Church, bandla let's lift up our eyes. ake siphakamise amehlo ethu Let's lift up our eyes. ake siphakamise amehlo ethu Let this world know that we are here. lo mhlaba wazi ukuthi sikhona When Paul was in the prison, uma uPaul esejele a prison warder was about to commit suicide. phathi wejele wayesezoyibulala He was about to commit suicide. wayesezoyibulala When he was about to kill himself, esezoyibulala uqobo lwakhe Paul said, Paul wathi don't kill yourself. ungazibulali We are still here. We sisekhona are still here. We sisekhona are still here. sisekhona We might not have great names, ngenzeka singabi namagama but amakhulu we are here. kodwa We sikhona might not be known, ngenzeka but singaziwa we are here. kodwa sikhona We might not have big houses, ngenzeka singabi nezindlu but we are enkulu here. kodwa sikhona We might not appear on the news, ngenzeka singavele but endabeni we are here. kodwa We sikhona might be mocked by everybody, singahlekwa wonke umuntu but we are here. kodwa The sikhona devil can laugh at us, satane ngahleka but we are here. kodwa We sikhona are here. We sikhona are here. sikhona kamosh phakamis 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 amehlo akho kashanta kapapapapapa rapaka kashanta kamosh ripaka santa kashanta Everybody say we are here. wonke umuntu athi sikhona balelo noma sonto abayizwa lento shonana shonana Hey, hey tell Batakati, tell all the wizards tell the devil worshippers, tshela abakhonza uSathane tell all the Satanists, tshela bonke laba if bangasathane they don't know uma bengazi that right in Peteguine, kuthi phakathi eThekwini we are here. We sikhona are here. We sikhona are here. We sikhona are here. sikhona This world lo mhlaba is about to recognize the presence of the church. usuzokwazisa ubukhona bebandla Why am I saying this? yindaba ngisho lento When do you see the stars? uma nibona izinkanyezi izinkwenkwezi When do you see? nibona nini izinkwenkwezi You izinkanyezi don't see the stars when the sun is shining. awuyiboni izinkanyezi uma ilanga likhanya If you want to see the uma stars, ufuna ubona izinkanyezi wait for the sunset. lindela ukushona If you kwelanga want to see the stars, ukuze ukwazi ukubona wait izinkanyezi for darkness to come. lindela ubumnyama Because bufike when darkness comes, uma ubumnyama the bufika stars will shine. izinkanyezi Let me ziyakhanya tell you something. ake ngikutshela ukuthini Even 12 o'clock in the midday, phakathi emini the stars are still there. izinkanyezi zisuke zikhona But if you want to see the stars, kodwa uma ufuna ukubona izinkanyezi wait for darkness to come. lindela ubumnyama If you bufike want to see us, uma ufuna ukubona thina wait and see troubles to come. lindela iy'nkinga If you zifike want to know us, uma ufuna ukusazi wait until we have scars. lindela sibe nebazi When we have emzimbeni scars, uma sinempawu then we emzimbeni become stars. siba When zinkanyezi we are wounded, uma then silimele we become dangerous. siba yingozi kakhulu When we have nothing, uma then singenalutho we become something. yilapho siba Lift utho up your eyes. phakamisa amehlo akho kamosh santa kamush That's why yingakho
We are dangerous siyingozi when we are in danger. uma sisengozini. When we are in danger, Uma sisengozini we are too dangerous for the siba devil. ingozi kakhulu kuSathane. Because when I'm in danger, Uma I ngisengozini run to God. ngibalekela uNkulunkulu. When I am in trouble, Uma I ngisengxakini run to God. ngibalekela I kuJesu. don't run to the devil, Ngibalekela but I kuSathane. run to God. Ngibalekela When uNkulunkulu. I feel weak, Uma ngizwa ngibudaka then I am strong. yilapho That's nginamandla. why Paul says, Yingakho uPaul when ethi I am weak, uma ngibudaka then I am strong. yilapho nginamandla. Because my weakness Ngoba ubudaka is the bami driving force amandla angiphushayo to my God. uNkulunkulu wami. Abezwa laba bantu miss call. Rekamosata. Lift up your eyes Phakamisa amehlo akho. and see beyond what people are seeing. Ubone ngale kwabantu abakubonayo. When the economical crisis Uma kunesimo esibucayi sezomnotho are rising all over the world, senzeke emhlabeni wonke we are not crying asikhali because Christ ngoba uKristu is greater than crisis. umkhulu kunama crisis. Awuphinde futhi. Christ uKristu is greater than crisis. mkhulu kulo Kristu. Crisis. Mkhulu kuna nezimo ezibucayi phecelezi crisis. It is when you are in crisis, Kulapho useyimene ezibucayi then you will begin to see Christ better. labo uzoqala ukumbona kangcono uKristu. Ngoba, Because ngikuzwile mfundisi. I've heard you, Pastor. Nizwile nina bavangeli. I've heard you, Evangelist. When you say Maniti. ngoba, Because he was wounded. walinyazo He's not afraid of a wound akayisabi izilonda because ngoba he was wounded. walinyazo He's not afraid of death akwekesaba ukufa because ngoba he dies. wafa He's not afraid to be bruised akasaba ukulinyazwa because he was bruised ngoba walinyazwa for our iniquity. ngenxa yobubi bethu. Because He was wounded. walinyazwa He understand the wounds. waziqonda He iyonda understand the tears. waziqonda He inyembezi understand the troubles. waziqonda He ingxaki understand the situations waziqonda izimo because he was. ngoba wenziwa. No more measurements Angabusalinganiswa when we come to God. uma siza uNkulunkulu. Take away your measurements. Susani lingani Take away your limits. susimgoqo yakho. When you approach this God, Umuza lo uNkulunkulu. take away the limits Susikalo because we are approaching God. ngoba siya uNkulunkulu The manje. things that used to keep people in the past Izinto ezavamba ukuvala abantu were the limitations zinemgoqo that were put by the forefathers. ezabekwa obaba mkhulu. There are people that were, before we were born Ngaphambi kazizalwa and during our lifetimes, nangesikhathi sethu we were living in a society sasiphila emphakathini that is drawing boundaries for our lives. esibekela imingcele They empilweni tell zethu. us Basitshela ukuthi that you are black, you cannot do it. ukuthi umnyama ngeke ukwenze. They tell us Basitshela that your mother is poor, you cannot rise up. wena umpofu kakhulu ngeke They uphakame. tell us Basitshela that if you have not matric, ukuthi uma ungena you cannot umatriculation be somebody. awukwazi ukuba umuntu We othile. were living within the boundaries. Sasiphila emngceleni. Even when God came to Israel, Noma uNkulunkulu efika Israel he came to the people fika kubantu who have got boundaries in life. abanemngcele empilweni. The first thing they did when God spoke Kodwa into abayenza uNkulunkulu was ekhuluma to go and measure ukuba bahambe as bayolinganisa to how far ukuthi kukude can kangakanani I go with this. ngahamba kanganani. And God said to the man, uNkulunkulu wathi kubo tell that young man, tshela leya nsizwa tell that young man, tshela le nsizwa encane tell that young man, tshela le nsizwa encane Jerusalem iJerusalem shall not be measured. alisoze Tell lalinganiswa. that young man, Tshela le nsizwa encane my anointing ugqobo lwami shall not be measured.
alisoze lalinganiswa. Tell that young man, Tshela le yansizwe encane. take away your limits. Susa imigoqo Take yakho. away your limits. Susa imigoqo I'm yakho. about to do something Sengizokwenza okuthile. beyond humanly measurement. Ongaphezu kokucabanga nokuqalela Don't measure kwabantu. what I'm doing Ungakali lokho with the engizokwenza. denominational measurements. Ungafiki nezikalo zesonto. Don't measure what I'm doing Ungayikali with your ungayilinganisi. traditional measurements. Unezikalo zesonto. Don't measure what I'm doing Ungayikali ungayilinganisi with your lento. little knowledge of theology. Nolwazi lwakho lezeBhayibheli. Jerusalem iJerusalem is my place. indawo yami. Jerusalem iJerusalem shall be a city iyaba umuzi without the walls, elingenayintonga. without the measurements, Ongenasilinganiso. without the boundaries. Ongenamngcele. God is releasing uNkulunkulu uyakhuluma. anointing Uqobo. without boundaries, Olungenamkhalo. anointing Uqobo. without measurements Ongenamkhawuko. in the latter days, Ensukwini sogcina. says the Lord. Usho uJehova. I shall pour out my spirit Ngiyakuthulula umoya wami upon all flesh, phezu kwayo yonke inyama. black flesh, Kwemnyama inyama. yellow flesh, Eyela inyama. pink flesh, Ephinki inyama. red flesh, Eblack inyama. all flesh, Yonke inyama. young and old. Encane nendala. No more measurements. Ngaphinde usalinganisa. They will say, Bazothi, wabona le nto ayenzayo you see what he's doing now? izophelela la. It will end here. Somebody came to me Omunye umuntu usekimi. when I was running on top of the tent, Lapho ngigijima phezu kwetende phezulu. preaching like a wild tiger. Ngishumayela njengengwe yasendle. He said, hey, But hey, you are preaching too much. shumela kakhulu. You'll never even make it to 40 years. Sozwa afike eminyakeni ngamashumi amane 40. You'll be dead. Nami bathi ngigijima kakhulu uzobusufile. But today, Kodwa namhlanje it's not me talking about 40. akumina ngikhuluma ngeminyaka ewu40. Abosemi who are talking about those years. Only my sons osemi abakhuluma ngaleyo minyaka. But I'm still running. Kodwa ngisaqhubeka I'm ngiyagijima. still running. Ngiyaqhubeka ngiyagijima. I'm still running. Ngiyaqhubeka ngiyagijima. Baba, I'm still running. Amen. Ngiyaqhubeka ngiyagijima. This is my 3rd week of preaching. Yisonto lami lesithathu ngishumayela. From conference to crusade. Kusukela engqungqutheleni ngemvuselelweni. Crusade to Kusukela conference. emvuselelweni ngengqungqutheleni. You see the foxes of Samson. Yabona impungushe sika Samson. The fire was not in their heart, Umlilo wawungekho enhlizweni zabo. but the fire was on the tail. Kodwa umlilo wawusemsileni wempungushe. Do you know the tail Uyawazi umsila controls the body? ukuthi wona olawula umzimba. When a bird is flying, Uminyoni noma intaka indiza ibhabha. it uses the tail to breathe Sebenzisa umsila ukuphefumula. and also to give direction. Nofuthi nokunikeza indlela. That's why a dog without a tail, Yingakho nje inja engenamsila we don't hunt her with that dog asizingeli ngaleyo nja. because it doesn't Doesn't have brakes. doesn't have brakes Ngoba ayikwazi ukuyilawula, ayikwazi ukuma. and it cannot control its movement, its running. Ayikwazi ukulawula futhi ukugijima kwayo ngoba inamsila. That's why Samson Yingakho uSamson chose the tail wakhetha umsila. and said, this is where the fire must sit Wathi ila kufanele umlilo uhlale khona to control the whole body. ukulawula wonke umzimba. When the fire is on the tail, Uma umlilo usemsileni, the foxes impungushe were not enjoying, zasingakuthokozeli but they were running away kodwa zasibaleka. from the fire Sibalekela umlilo. with the fire. Sibalekela kanye nomlilo.
I will never retire, I will refire. Angisoze ngayeka ukusebenza kodwa ngophinisela umlilo. Ngorifaya ngophinisela umlilo. Zophinde ngifaka omunye umlilo. And I lifted up my eyes again. Ngaphinde ngawaphakamisa amehlo ami. We are coming to the end of 2008. Sifika ekupheleni ko-2008. I want some people to lift up their eyes Ngifuna abanye abantu baphakamisa amehlo abo. and say, Lord, Bethi Nkosi, I did it in the past, ngikwenzile esikhathini edlule. but I want to do it again. Kodwa ngifuna ngiphinde ngikwenze futhi. Miss call. Molo bobo inelebes. Muna, Eput ayenzi le nto. musukuyenza mfowethu lento ngithunuka amanxeba. Ayishaya kanjalo ikeyboard le yakho. Don't play it like that your keyboard. Uyangithunuka. Kamakamush. Hala mashikoma parasiko. Ilebe sente kemush. Kamo sente lebebisi. Jonana. Hey, Oh, if a fox umimpungushi without a Bible college knowledge ngaphandle kolwazi lwaseBhayibheli lweBhayibheli as a Bible college lwesikole seBhayibheli could run with fire, kwazi ukubaleka nomlilo from fire with fire, isuka emlilweni nomlilo and destroy the Philistines. ibhubhise Field. insimi yamafilisi. What about you? Kangakanani wena? Take away the measurements, the limits. Susa izilinganiso. Do you know what is the difference between people used by God and people not used by God? Uyawazi umahluko phakathi kwabantu abasenswa uNkulunkulu nabantu abangasenswa uNkulunkulu. The problem is not with God. It's not with God. Inkinga ayikho uNkulunkulu. The problem is what we have in our hands. Inkinga yilokho esinakho ezandleni zethu. When anointing comes, Uma ugcobo lifika, it finds us with measuring sticks in our hands. lusifika sinezilinganiso zezinduku ezandleni zethu. Abezwe imisikhola abayizwa not awe lento. I was in a crusade. Ngangisemvuselelweni. I'll never forget that crusade. Angisoze ngayikhohle lo mvuselelo. I was standing like this. Ngangimeka nje. Let me go to chapter 2 of that story. Angene kwisahluko sesibili saleyo ndaba. I felt what I feel today. Ngayizwa lento engizwa namhlanje. Anointing mixed with anger. Ugcobo intambiso exutshanise nolaka noma umsindo noma ingqubo. Leqhoko. Localization. Yeah. With provocation. With provocation. And there were so many people on the wheelchairs. Babe baningi kanje abantu behleze einqoleni lezo kama ama wheelchairs. I stepped down from the pulpit. Ngehlike eqongeni. Kawutwa ke tshwerwe ngezwa liphethwe into engayazi. I felt something that helped me which was Now unfamiliar somebody was to me. blocking my way here. Kunomuntu wayevimba indlela yami lapha. Ngamsunduza ngathi, "Hey, tuwamona wena." I pushed him away. I said, go away. Tuwamona. But move away. Tuwamona. Ngithi suka lapha. When this man looked at me, Uma le ndoda ingibuka, he jumped from the pulpit, he ran away. Yes. He jumped from the wheelchair and ran away. yasuka kwi-wheelchair,
yasuka yagxuma yabaleka yashiya wheelchair. And others were looking at him. Abanye abantu babembhekile. I got my belt ready. Ngalungisa ibhande lami. I look at others. I said, wabona nina ngizonisha nonke. Ngakhipha ibhande lami ngababheka bonke labo abahlezi kuma wheelchair. What do you want But you see, all of you, I'm gonna shambok you, all of you. I'm gonna shire you, all of you. I'm gonna hit all of you. When I look at them, Ngenkathi ngibabheka, people were running away from their wheelchairs. abantu babebaleka beshiya ama wheelchair. I-miss call abayizwanga abantu abaningi. I was in the University of Roma in Lesotho. Ngangisenyuvesi yaseRoma eLesotho. They brought a madman. Baletha indoda eliuhlanya igeza. I got angry when they told me that that man was mad. Ngathola umuntu wangitshela le ndoda ibigeza iphambeni I iyahlanya. look at him like this. Ngambheka nje. I said, how can a nice man like you be mad? Ngeza kanjani umuntu omuhle njenganawe ahlanya? I said, sit down. Ngahlala phansi. The man sat down. Indoda ehlala phansi. I said, stand up. Ngaphakama. He stood up. Uphakama. I said, go there. Ngathambile lapha. He went there. Ya lapha. I said, come here. Ngathi wosela. Then I gave him the microphone. Ngamnikeza i-microphone. I said, are you still mad? Ngathi usahlanya namanje? He said, no, I'm healed. Wathi cha ngiphilisiwe. Abasayiqhelanga lezinto nomasonto. What you are holding in your hands determine where you are going. Lokho kuphethe ngezandla zakho kusho ukuthi uzophelela laphi noma uyapi. If you are having measurements, Uma uphethe izilinganiso, come into a crusade, ufike emvuselelweni, measuring how fast Tole is going. ulinganisa usithole uzohamba ibanga elingakanani. You are wasting your time. Chitha isikhathi sakho. Kade babesikala mfowethu. Having a measuring tape as if you are going to make a suit for God. Unento yokulinganisa engathi uzolinganisa isudi kaNkuluNkulu. Uzokwenzela uNkulunkulu isudi. I-miss call. Abezo. Jerusalem shall not be measured. IJerusalem ngeke lilinganiswe. I have decided Nginqumile to do what God wants me to do. ukwenza lokho uNkulunkulu afuna ngikwenze. To go where God wants me to go. Ukuya la uNkulunkulu afuna ngiye khona. To say what God wants me to say. Ukusho lento uNkulunkulu afuna ngisho. Anginandaba nawe. I don't care about you. I'm not afraid to be loved by people. Angisabi ukuhlekwa ngabantu. If people are not laughing at you, Uma abantu bengakuhleki, it's a sign that you are their classmate. kusho ukuthi wena ngumata wabo. Isibonakaliso ukuthi wena umata wabo. If people don't criticize you, Uma abantu bengakugxeki, it's a sign that you are at their size. isibonakaliso ukuthi wena unsayizi wabo ulingana nabo. How can they criticize you if you are in their size? Bengagxeka kanjani uma ulingana nabo? Anizwe imiss call lento. Nobody will walk with God if you are a man pleaser. Akekho umuntu ozohamba noNkulunkulu uma uthokozisa abantu. It is time to take our human measurements. Isikhathi sokuthi sisuse ilinganiso zethu zobuntu. Go to the dustbin. Siye emgqonyeni kaDoti.
and throw them there siphonse khona sijijele lapha and say, sithi I'm ready to move with God. sengikulungela ukuhamba kanye I'm noNkulunkulu ready to follow God. ngikulungela ukulandela uNkulunkulu I'm ready to do what God wants me to do. ngikulungela ukwenza lokho uNkulunkulu afuna ngikwenze. In my life, Empilweni yami every 5 years, yonke iminyaka emihlanu God introduced me to what I did not know. uNkulunkulu ngithula ungilethe entweni ebengayazi. And when that thing is known and accepted by everybody, He introduced something new to me. Leyo nto lapho leyo nto siyazi wonke umunye umuntu yibo bonke abantu uNkulunkulu uyangisusa lapho angithule entweni entsha. Hey. Let me tell you, how am I going to preach the gospel in this coming 4 years? Athi ngikutshela ukuthi ngizolishumela kanjani ivangeli kule minyaka emine ezayo. Let me tell you, Athi ngikutshela I will be preaching to thousands of people here in South Africa that I've never preached to. ngizobe ngishumela kuyinkulungwane zabantu la eMzansi Afrika engaze ngishumele kuzo. Somebody saying, how do you know? Omunye umuntu uthi wazi kanjani? It's because right now the government is helping me to build new facilities that I'm going to use for the gospel. Njengamanje uhulumeni unginikeza usizo lwezakhiwo engizakhayo la ngizokwazi ukusebenzela khona. And even bigger airports so that I can travel nice. Ngisho nezikhumulo zeindizi ukuze ngikwazi ukuhamba kahle. Do you think that these airports are built and all the stadiums, it's only for Teko Mudis? Oh, okay. It's only for soccer. Nicabanga ukuthi lezi inkundla nezikhumulandiza ezakwayo zakhona u2010 nje ibhola nje qha. Aye, Baba Salwan. No, brethren. Lift up your eyes. Lift up your eyes. And see revival. Hey, abezo no masonto. Jonana, pastor. Pastor. What? How are we gonna be preaching after 2010? Sizoshumela kanjani emva ka2010? There will be no need of tents anymore. Sizoba singasekho isidingo samatende. Because our stadiums will be closed for the weather and open for the weather. Ngoba inkundla sethu sizobe ivalekile phezulu. Izulu lingakwazi ukunetha phakathi sivulele thina. And the people who will be playing in that stadiums will be not just Bafana. It will be Almighty God, the prophets, the evangelists, the pastors, the teachers, the children of the Almighty God will be here. Why bamboo stole? Why bamboo stole? Unyaule nabu. Why so you digo? Lato mago Jesu. Maraposhato la bokoseta. Shekele bebe saka. Rapaka shanta. Abantu abasobedlala lapho kuleso stadium kuzobe ngoni bafana kodwa kuzobe ngabavangeli ngabapostoli ngabaprofeti He scores. It's a goal. It's 1-0. It's 1 goal to Jesus and 0 to the devil. Let us see who scored this goal. Let's do it in a slow motion. There comes Kumbi and his
uphiwa meni ebasontweni na He's coming from the church. He phakamisa kancane ugu lifted little bit kumbi. malibongo igama lenkosi walishaya And he scores. nangu nangumsiza ulibambile There comes Caesar holding the pole. nangu ngasekunena wavela nje washaya laduma. There is it on the right side. There comes NJ and he scored. It's a goal. Throw down the measurements. Lahlelani ilinganiso. These things are for us. Lezi zinto zethu. These things are for us. Lezi zinto We zethu. will preach on the television. Sizoshumela kumabonakude. SABC SABC. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 4. ETV, ETV. all the televisions. Kuwonke You will find us on the internet, Uzosibona on ku-internet. the websites. Uzosibona You will kuma-website. find us on the telephones. Uzosibona You will see kuma-cellphones. us on our car screens Uzoyibona lapha emotweni all zethu. over the world. Emhlabeni wonke. You will see the Church of Jesus Christ Uzobona ibandla likaJesu. playing the last match Edlala umdlalo before wokugcina. the coming of the Lord Jesus Christ. Ngokubuya kaJesu. I say the last round, Ngisho umsuliswano the last wokugcina. round Umsuliswano of wokugcina. a giant. Weqhawe. It's now in the Umanje. church. Can we give God a big hands of Shayela praise? uNkulunkulu Let's izandla. give God a big hands of praise. Shayela izandla sokudumisa. Let me conclude by saying, Angivale ngokuthi I conclude by reading a verse. ngivala I'm not ngokufunda going to read ivesi. it, I will talk about it. Angizolifunda ngizokhuluma ngalo. Ezekiel, Hezekiel he saw it. wayikubona. He saw this coming, Wakubona kuza this restoration time. lesikhathi sokubuyiselwa. He saw it like a river. Wakubona Elijah saw the cloud. njengo Elijah wabona ifu. Elijah saw the wind. Elijah wabona Elisha saw the wind. wabona Elisha wabona inqola yomlilo. Let's go. Asambe. Elijah saw the cloud. uEliya wabona ifu. Elisha saw the wind. uElisha wabona umoya. Elijah saw the rain. uEliya wabona imvula. But Kodwa Ezekiel weZekiya saw the river. wabona umfula. The wind, the cloud Umoya nefu were together. kwakuhlangene ndawonye. All these ages, Yonke leminyaka through different men and women of God, ngamadoda nabesifazane bakaNkuluNkulu abahlukahlukene. clouds Amafu were coming together. ayehlangane dibana. Denominations and churches and ministries Amaqhawe namasonto namaministry were little clouds. bekungamafu amancane. Ya prophet manje. Little clouds. Amafu amancane. The wind of problems and troubles and persecutions Umoya weyinkinga nezingxaki nokushushiswa which made us to cry sometime osenze kwesinye isikhathi sakhala were sent bekuthunyelwe to bring the clouds together. ukuhlanganisa amafu ndawonye. Imiss call. No cloud can make the world, the earth wet alone. Alikho ilifu lilodwa elingenza umhlaba ube manzi. That cloud, no matter how beautiful it is, Lelo fa khathaleke lihle nganani. must wait for the wind Fanele lindele umoya to bring it closer to another cloud. ukuthi ulisondeze eduze nelinye. Cloud to its cloud. Ifu efini
The cloud of Assemblies of God, the cloud of Apostolic Faith Mission, the clouds of African gospel and full gospel, the clouds of prophetic ministry and apostolic ministry and charismatic, and you call it Pentecostal, evangelical, you call it Episcopalian, Presbyterian. All the clouds were coming together to form a river today. If let's say Assemblies of God, let's say Faith Mission, let's say gospel, let's say African gospel, let's say ministry, the peanut butter, if let's say pressing, let's say peanut butter, Presbyterian, Fire Dolorosa. And when all the clouds have gathered together and showered the rain, Ezekiel stood up and said, I looked to the temple, and that man, he said, I saw the measurement. But Ezekiel said, no, there was no more measurement. I saw the river from the temple going down to the whole world. Lapho uHezekiya ethi ngenkathi lehla lemvula lehla lelifu uthi uHezekiya ngabona umuntu uthi lo muntu wephethe isilinganiso uthi kodwa uHezekiya angisabona ngimvula ngabona umfula uhamba phakathi etempelini uhamba. The vision for the last day is no more somebody with a hand, with a measuring stick, with the name of the church, but the message today, it is a river that is bringing all the small rivers and the clouds together from the temple to the whole world. Umbono wensuku zokugcina akusiwona umbono womuntu oyedwa, akusiwona umuntu onento eyodwa, kodwa umbono osohlanganisele udidiyele ndawonye yonke into ozodla umhlaba wonke, hayi ngomuntu oyedwa kodwa ngokusebenza ndawonye. Oh, give God a big hands of praise. Because we have come to the place where our measuring is going to limit us. Ngoba sesifike endaweni lapho ukulinganisa kwethu kuzoba nemgoqo kusikalele. A man, indoda umuntu, he measured 1,000 cubits. Wathi ukulinganisa izinkulungwane zama cubits. 1,000 cubits. In Ezekiel chapter 47. Encwadi kaEzekiel 47. 1,000 cubits. Izinkulungwane zezilinganiso. But the water was just ankle deep. Kodwa amanzi ayishayela emaqakaleni emaqatheni. If we are measuring, uma silinganisa, when we think we have measured 1,000, uma sicabanga ukuthi sesilinganisa izinkulungwane amawaka, to God is just ankle deep. kuNkulunkulu kufana nokujula kwasemaqakaleni. We are only ankle deep. Sifike nje eqakaleni ngosilinganiso. Because God never intended us to measure. Ngoba uNkulunkulu engasidalelanga uba silinganise. He's creating for us a river. Kodwa usidalela umfula. Where we are not going to measure how far we are going. La singazuka sohamba kanganani. But we've got to enter the river. Kodwa sidinga ukungena emfuleni phakathi. Emlanjeni. Not a waist deep river. Hayi umlambo ogcina noma umfula ogcina la okhalweni esinqeni. But the river where we can swim. Kodwa umlambo la singaqubha khona sibhukude phakathi. Say kunjani ba? Say how is it feeling ba? Man, I have a feeling that everything is gonna be all right. Ngithi no, nginomusa ukuthi yonke into izolunga. Be all right. Izolunga. Be all right. Izolunga. Be all right. Zolunga. Be all right. Izolunga. Everybody say shh. Be all right. Be all right. Be all It is not meant to be crossed by walking. Ayidalelanga ukuthi idatshule ngokuthi uhambe. It must be crossed by swimming. Kodwa kufanele udlule kuyo ngokuthi ubhukude uqubha. When you swim, Uma uqubha noma ubhukuda, the water is carrying you. amanzi athwele wena.
Your load owakho umthwalo is no more on you. awusekho kuwe. If the water is waist deep, Uma amanzi efika la okhalweni esinqeni, the load of your life umthwalo wempilo yakho is carried by your waist. uthwelwe ukhalo noma isinqe sakho. That's why when people are growing old, they've got a problem in nyonga. That's why uma abantu sebebadala they've got a waist problem Because of the load that they've been carrying. ngenxa yomthwalo kade bewuthwele. But when you swim, Kodwa uma ubhukuda uqupha you transfer your weight. uyadlulisela isindo sakho To the water. udlulisele emanzini. And the water Amanzi start to carry you. ayaqala athwale wena. Imiss call ijulile lento ayisho. To your destiny. Akusendaweni la uyakhona. You don't feel heaviness anymore. Awusakuzwa lokusindwa. You don't see crisis, but you see Christ. Awusayibona izimo ezibukayo kodwa usubona uKristu. Because you look above. Ngoba ubuka ngaphezulu. And when you read Ezekiel 47, it says, Uma ufunda uverse Ezekiel 47. when I cross to the other side of the river, Lapho sengiwelela ngale kwelicala lomfula. and I lifted up my eyes again, Ngaphinda ngaphakamisa amehlo ami. I saw the fishermen Ngabona abadobi who were coming with the nets, babephethe amanethi imnatha. and they were all rejoicing. Bonke bethokoza. I saw the trees of the other side of the river Ngabona nemithi yangale komfula. bearing fruits for 12 months. Ithela iqhamo ithelo izinyanga ezu12. When I look on the other side of the river, Uma ngibheka ngale kwecala lomfula lomlambo, I saw a vision ngabona umbono of a mission. umsebenzi. The fishermen Umdobi fishing, not gossiping. eloba edoba engahlebi. I saw the fishermen Ngabona umdobi not competing about their nets engaqhudelani ngamanethi akhe. because the sea was bringing so many fish that there was no time for competition. Hey, confirmation. Ngoba ulwandle baluletha inhlanzi eziningi sasingethi isikhathi sokuqhudelana. Because when revival is coming, there's no time for competition because fish are many. Ngoba uma kufika imvuselelo asikho isikhathi sokuqhudelana ngoba inhlanzi ziyeza. It is a fish fever. Umkhuhlane weinhlanzi. We are approaching, there is another disease that is coming upon the world. It's called soul fever. Kunesifo esizayo phezu komhlaba kubizwa ukuthi ifiva yemphefumulo. Where the souls of men and women are gonna be found all over the place without a tent, without a sound system. Lapho imiphefumulo yamadoda nabesifazane bezotholakala yonke indawo kungekho itende kungekho insimbi. People will look for the church. Abantu bazobheka isonto. People will look for preachers. Abantu bazobheka abashumayeli. When they find the preacher, Uma bemthola umshumayeli, a true man of God, indoda eqiniso kaNkulunkulu, they will hold on him like this. bazobambela kuye kanje. And the prophecy that says Isiprofeto esithi 7 women abesifazane abawu7 will be called by the name of one man. bazoboshelwa babizwe ngegama lendoda eyodwa. It's not talking about the physical polygamy. Akukhulunywa ngesithembu sasenyameni. It speaks about spiritual polygamy, Kukhulunywa ngesithembu sakomoya. where everybody Lapho wonke umuntu, will want to be called by the name of the Lord Jesus Christ. lapho umuntu ezofuna ukubizwa ngegama lenkosi uJesu Kristu. Everybody. Wonke umuntu. Imiss call le anizwanga.
What are the limitations in your life? What are the measurements in your life? Iziphi ilinganiso imgoqo empilweni yakho? Problem number one, Inkinga yokuqala, our traditions amasiko ethu can become a stumbling block angaba isithiyo in the restoration. ekubuyiseleni kwezinto ezilahlekile. Because when God wants to bring something, Ngoba uNkulunkulu efuna ukuletha okuthile, we tell God how far it must go, sitshela uNkulunkulu ufuna ihambe isikhathi ibanga elingakanani, how it must come, ingeza kanjani, whom to be used, ubani ozosetshenziswa, which churches fit the move, imapha amasonto afanelene lentshukumo, and we throw away the move of God. bese siyayilahla ke lo mnyakazo kaNkulunkulu. We look through the window Sibheka ngamafastela and we despise. bese siyabukela phansi noma sidelele. David's wife, Michal, Umfazi kaDavid uMikhal she looked through the window wabheka ngewindi when the king was experiencing a new move, lapho inkosi yayibhekene khona nomnyakazo omusha, dancing in a manner that was never done in Israel. isina igida ngendlela ungaze kusinwe kugidwe ngayo kwaIsrael. Michal looked through the window and despised. uMikhal wabheka ngewindi efastela wasedelela. And the Lord said, Inkosi yathi you are going to be barren for the rest of your life. uzoba inyumba zonke insuku zokuphila kwakho, No production, awukho umkhiqizo because you look through the window ngoba ubheke ngefastela and you despise. wadelela. May we not be like Michal Singalinge sifane noMikhal, and despise sidelele what God is doing today. lokhu uNkulunkulu akwenzayo namhlanje. May we not be like a young man in Zechariah Singafana lensizwe encane lapha kuZakaria and walk with the measuring tape in our hands. ihamba nesilinganiso sentambo esandleni sayo. Try to make God to fit our tradition. Zama ukwenza ukuthi uNkulunkulu athi khaxa esikweni lethu. If God does not come through uNkulunkulu my engafiki, Bible college way, uNkulunkulu engafiki ngalolwazi lwami lase-Bible College, then he's not God. akayena uNkulunkulu Because he doesn't fit my theology. ngoba akathi khaxa elwazini lami lwezeBhayibheli. In conclusion, Sesiphetha do this. enza lokho, Take all the measurements in your life. susa zonke ilinganiso empilweni yakho. Some of the measurements are the things that God said over your life. Ezinye izilinganiso izinto uNkulunkulu ayikhulume phezu kwempilo yakho, Abantu. wayikhuluma phezu kwempilo zabantu. The things that people have spoken over your life Izinto abantu abayikhulume phezu kwempilo yakho can limit your life. zingaqalela noma zibe imgoqo yempilo yakho. Take the measurements. Susa lezo ilinganiso, Say to yourself, yitho oqobeni lwakho, I'm not what people are saying I am. angiyona lento abathi abantu ngiyo, I am what God says I am. ngiyilento athi uNkulunkulu ngiyo, I will go where God says I will go. ngizola uNkulunkulu ethi ngiye khona. People are liars sometimes. Kwenkathi abantu bangabaqamba imanga, They are wrong sometimes. kwenkathi basho izinto ezingekho. There are times when they are right, but not all the time. Kukhona ikhathi la basho khona izinto ezihle, kodwa hayi sonke isikhathi bekhuluma into ekright. But if you follow God, Kodwa uma ulandela uNkulunkulu, you will go where people said you will never go. uzoyela abantu abathi ngeke uye khona. You will be what people said you will never be. Uzoba ilento abathi abantu ngeke ube yiyo. Abantu uzofa, Those who said you will die, bazofa wena uzoba, when you are going to bury them. confirmation. They will die and you are going to bury them. Ubangcwabe wena njengathi kusho uNkambule. Laba kade bethi uzofa wena. Because it is God who called you. Kodwa uNkulunkulu okutshelile. If you want to go higher and higher and higher,
uma ufuna ukunyuka uye phezulu never compete with anybody. babukhombi ungalingi uqhudelane nomunye umuntu imiss call nizwile lonto bona masonto Nkosi yami When the cars are running on the freeway, uma imoto igijima emgwaqweni lomkhulu if you try to compete with every car in the freeway, uma uzama uqhudelana nayo yonke imoto emgwaqweni omkhulu I can predict where you are rushing to. ngingaqagula ukuthi wena ugijimela uya kuphi You are rushing either to ICU or mortuary. ngenze ukuthi uyayigumile abagula kakhulu noma uyemakhazeni it's a miss call I'm trying to come with a diagnosis, Baba. sengizama ukuzwa manje ukuthi ngithothini egulisayo When a person like to compete, I put on my nsimbi lapha. uma umuntu ezama uqhudelana ngifaka ama stethoscopes ngilalele listen And I can say, ngithi you are rushing to two places, ugijimele endaweni ezimbili ICU or mortuary. ekumbini abagula kakhulu ngobucayi noma emakhazeni endaweni yabantu abafika But a person who knows where he's going, kodwa umuntu owazi ukuthi uyaphi he doesn't worry about somebody overtaking. akakhathazeki ngomuntu omdlulayo Oh Lord. Oh Lord. You see the problem, our problem today. yabona inkinga yethu namhlanje We want to make people to understand us. sifuna abantu basiqonde that's deep Nobody will understand anybody. akekho noyedwa umuntu ongaqonde omunye umuntu If I want to understand this man of God, uma ngifuna uqonda le ndoda kaNkuluNkulu I know where to go. ngiyazi ufene ngiyephi I go to the one who created him. ngiya kulo owamdalayo Then he will tell me what I must know about him. ebese ngitshela okufanele ngikwazi ngaye That's all. yilokho kuphela nje The problem during the earthly ministry of Christ with the Pharisees, inkinga ngesikhathi senkonzo kaJesu maqondana nabafarisi is that the Pharisees wanted to understand him. ukuthi abafarisi babefuna ukumqonda bamazi That was the greatest problem. yona inkinga enkulu ababanayo When he said, eat my flesh if you want to live. lapho ethi idlani inyama yami nifuna ukuphila And then it was announced that this man is controversial kodwa le ndoda no iphambene kwambemezelo le ndoda iphambene because they did not understand him. ngoba bamqondanga I don't need to understand you. I just want to believe you. angidingi uqonda wena kodwa ngidinga ukuthi ngikholwe Love believes. uthando liyakholwa I believe you. ngiyakholwa I believe what you tell me. ngiyakholwa lokho ngitshela kona That's all. ikona kuphela If you believe people, you won't have a problem of gossiping. uma ukholwa lento eshiwo abantu ngeke ube nenkinga yokuhleba let's close Throw away the measurements. lahla isilinganiso And the anointing will come upon you. ugcobo luzozwa phezu kwakho It will cross human measurements. luzodlula imigoqo noma izilinganiso zabantu Jesus was given the Spirit without uJesu wayinikezana umoya ngaphandle a measure. kwesilinganiso Do you know why we have to receive a Spirit with measure? yindaba uyazi indaba first samukela umoya ngesilinganiso Because we are mortal men. ngoba thina singabantu ababhubhayo We are subject to die and to lie. simele ukufa Siyafa, siyakhohlisa. siqamba amanga
that we measure everything. ngakho ke sikala yonke into Let's believe in God. asikholwe uNkulunkulu In Jesus' mighty name. uNkulunkulu uJesu yena olinganisayo Let's stand on our feet and close our eyes. asime ngenyawo sivala amehlo ethu wonke umuntu akame ngenyawo Holy Spirit of God. moyo oyingcwele Come, Holy Spirit. woza moyo oyingcwele Come, Holy Spirit. woza moyo oyingcwele